Siyabingelela bafowethu, igama lami nguSiphiwe Ngantombela. Bengicela nje uma uqala ungena kuleli khasi cofa subscribe button ukuze ke bafowethu uzothola konke okuningi bafowethu okwenzakala leli khasi. Likhasi ke bafowethu liyafundisa, liyasiza ey'nkingeni abantu abasebebhekene nazo. So bafowethu siyacela kakhulu ukuthi subscribe kwakho ikhona bafowethu okuzokwenza ukuthi uhleli ube umuntu onolwazi ngokwenzakalayo emhlabeni, ngokwenzakalayo nje bafowethu empilweni. Mhlawumbe nawe ke ezinye izinto esuke mhlawumbe sishuthela la iyinkinga, mhlawumbe nawe usuke mhlawumbe usenkingeni nazo, kodwa mhlawumbe uma usubona amavidiyo kanjena nawe ungakwazi mhlawumbe usizakale kuleyo nkinga mhlawumbe usuke ubhekene nayo, ngaphandle kokuthi uzuze la mhlawumbe ezoshutha, ngoba abantu abanye abantu bayasaba ukuthi beshuthwe, kodwa ukubona nje into ukuthi mhlawumbe igcine isilungiswa kanjani ngakwazi nawe ukuthi mhlawumbe usizakale ngaleyo ndlela. Subscribe bafethu, akumoshi idatha, akumoshi airtime, akumoshi lutho, kodwa nje usuke uyibeka nje emathubeni nje alright bafethu ukuthi ube nomuntu olwazi. Ungakhohlwa ukulike, comment, ukushare, comment bafethu, kuyasisiza kakhulu thina njengoba usibone bafethu singabantwana abancane sikwazi ukulungisa i-country, so kuyasisiza kakhulu ukuthi mhlawumbe udaba malingaphelanga sibone ukuthi mhlawumbe singaliqeda kanjani, noma mhlawumbe masibhekane nenkinga ecishe ifane naleyo singakwazi kanjani ukuphuma kuyona, ukuze ukwazi ukuthi ube umuntu nawe ongeke ukwazi mhlawumbe ukusigxeka ngelinye ilanga, ngoba uthola ukuthi uyasigxeka masihlangana nenye inkinga kanjalo, wena ushiya ngecomment yakho ukuthi mhlawumbe sibone ukuthi singenza kanjani ukuze mhlawumbe kube right kuwena, yabo. So siyacela nje kakhulu bafowethu, don't forget to download EasyBet app. EasyBet app bafowethu, ubhejele ibhola, ubhejele ama-game laphana ngaphandle, uzenzele nje imali ngaphandle ukuthi uvuke uye emsebenzini uyongena to 9 to 12 noma u10 to 8. Ngaphandle nje kwalokho bafowethu uzazenzela nje imali, uyigeneratele. So bafowethu la bafowethu kunodaba lobucayi kakhulu, daba lala ekhaya sibhalelwe umakhelwane wala ekhaya. So umakhelwane uyasho umakhelwane uthi ke uyacela singamvezi, singenzi lutho, ngoba umuntu ojwayele ukusiza la ekhaya, njengoba la ekhaya kunomuntu ogulayo, umfowethu ogulayo, nomama wakhona futhi uyagula. So umakhelwane lo ujwayele ukusiza kakhulu, kodwa usabile ukuthi ke simveze ukuthi noma sifike naye la sizoveza ukuthi hayi uyena umuntu osibhalelile. So yingakho nje evele wasithumela wathi bafowethu kunesimo esibucayi kakhulu la. Uyabona nje la emotweni siphethe amaphempasi esizofike siwashiye la, ngesimo sokuthi umfowethu uphila ngawo amaphempasi, ugogo wakhona unenkinga lana, ubolelwe isilonda. Yabo nje bafethu iningi kakhulu nje izinto ezikhona la, kodwa ke umfowethu lo ngathi wayilobolile. So umama umakhelwane befisa ukuthi ke sikwazi ukuthi kuzosizakala umfowethu, ngoba umakoti naye ngathi wahamba, yabo. So fike size zonke lezo izathu lezo ukuthi wahambelani, ukuze mhlawumbe kucelakala ukuthi mhlawumbe abuye akwazi uzolekela unakhujana umamezala wakhe nomuntu owumkhwenyana wakhe bafowethu. So njengamanje siyacela kakhulu bafowethu ukuthi nisilekelele singene ngaphakathi. Oh mana siwakhiphe lamanamba yena, yabo. So njengoba nibona nje bafethu, ama-aldat lawa, ama-aldat nappies, ama-aldat nappies, kodwa siwavula bafethu masifika la ngaphakathi. But okwamanje mhlawumbe singangena sibone ukuthi kuthiwani. Okunye ke asikayi sibatshele ekhaya ukuthi siyeza, abasazi, asazani nje ya. Uqoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Qoqola ekhaya. Qoqola ekhaya. Qoqo. Qoqola ekhaya. Qoqola ekhaya. Qoqola ekhaya. Ayikhala ibhungezi la. Ayikhala ibhungezi la. Uqola ekhaya. Uqola ekhaya. Uqola ekhaya. Yebo-ke mama njani? Siyala isikhona nje. Asho lutho. Yeah. Oh mama, igama lami nguSiphiwe ngoNtombela mawami. Oh. Sishuthela umabona kude, ungathini nje mhlawumbe usubona nayo ikhamera la. Hayi. Awani amakhamera. Ngizigulela, ngizifela nginje. Oh, amakhamera umama, sisuka kumabona kude njengoba usibona sila. Ozokwenzani kulolu sizo engibhekene nalo? Mina Siwamabona kude mama, sinakhunjelo njengoba usibona sila. Amakhamera azonzani kulomuzi, ngigula mina nomntanami, ngiyaqaqanjana. Mama, ngikwazi ukuma. Silethe usizo mawami, silethe usizo mawami. Oh, kumina ngoba kugula mina nondodana wami sobabili. Hayi, so sizoletha, singafisa nje ukubona mama, sibone ukuthi mhlawumbe singasiza ngaphi lapho esingasiza khona. Kufanele yini amakhamera abe khona? Mama, nje angithi sisuka kumabona kude mama, so njengoba sila nje sithunyiwe njengoba ukhona laphana esibhedlela, so sithunyelwe i-location, sabona ukuthi mhlawumbe kumele size, sorry, kumele size mawami. Angikwazi ukuma isikhathi eside. Oh, yeah. Ngenani ngizwe Ungene, ukuthi ungene. nithini. Ngena. Oh, sorry mama, hey. Yo, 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 yo. Omunye ogulayo nanguku la Oh yeah. ekamereni. Siyayifanela nje. Oh yeah. Kodwa kungcono mina ngoba ngisancenga. Oh yeah. Yo, yo, yo. Hey. Yo. Angivula amakhethini Oh. namawindi. Ish. Sekwahlala kunephunga nje ngoba kona hayi kubi bantu abami. Hayi kubi kubi. Hey, kodwa uJehova uyabona, sazi ukuthi makunje kuyogcina phi. Hawu, hey, uye lo. Oh, uye lo. Ogulayo engihlale. Enzakalani kuwena mama? Usondeze ngala uhlala. Usondeze ngala uhlala, ubambe. Hey. Ungalimali, ungamlimazi. Bheka ngala mama, bheka ngala. Hawu, hey, hayi. Ajike mawubheka. Yabona nina nivala amakhala ngakhona. Hayi lutho, siwavalile mama, siwavalile. Hayi, sewaba yiphunga nje, sesalijwayela. Uyu ndodana lo. Kuba mama, umuntu akabingelele nje kahle mawami. Njengoba sengichazile nje phandle ukuthi siwamabona kude. So sihamba siza umphakathi, ucingo lwakho nezinhlelo zakho siyithole eclinic. So njengoba sibona silana siphethe namaphasela la esifike nawo esokwazi Jehova. sosiza ngawo. So mhlawumbe nje mama singaqala nje sizwe ukuthi la ekhaya kwabani, mhlambe umfowethu bani, ya, singaqala sizwe, sifise nje ukuzwa lokho. Kukwazondo la ekhaya. Uzamani lo. Yebo mama. Kumantshangase mina. Mama. Ah, ubaba la ekhaya kasekho. Sasishiya. Umfana wami lo. Kukuphela kwakhe. Uyagula. Uguliswe yisona isifo lesi esikhona esihlasela abantu abasha. Inkinga sisazi mama. Oh, igciwane. Oh yeah. Lengculaza. Selinomxhantela ke ngoba sekukhona no TB. Ish. Kanti nami nginje onyaweni. Ngisele naye nje, sengiyambhasobha, ngimshintsha amaphampasi kuwona lo mlenze nawo ongavumi ingane yami. Mene ngoduso. Yahamba nayo, sewumthwalo wami. Ngizamile ukukhuluma nomlingani. Hayi, inhlanga zimuka nomoya. Khona kubi. Njengoba nimbona nje uhlalelele kanje. Ngifaka amanabikeni maye khona. Maye ngekho amoshele wona umbhede. Kuwona lo mlenze ugele. Owasha. Nephunge kwenze njani lana? Bazalwane, siyacela bazalwane. So manje yabo akhulumeki manje ngoba lokhu niwoza nonke, yabo, akhulumeki. Hey. Akhulumeki bazalwane. Ya, okay. Aningitshele. Kuneziphunga la endlini la. Nisibizele. Bawuphalaza. Mane manini bazalwane. Yabona manje akhulumeki ngendlela okunakhunjwa ngakhona, okuwozana ngakhona mama. Ngihleli kanjani la endlini? Siyaxolisa bani mkhubula imali kodwa nawe lo mama lana ingane yakho. Akase izinto esiyibizele le khaya siphume sihambe ngoba kuyanuka nokunuka la. Awazi ukukhuluma kanjalo. Wena uzokhona ukukhuluma. Mina bhuti. Hayibo, uyazi Kanje lo mfana. Hayibo, sibani? Uswaboqo kanje lo mfana. Hayibo, kodwa engikucelayo. Hayibo, mkhonyana wami, nkosi yami. Mthethelele ntombazane. Athethelele kwenzani? Mthethelele. Ngoba wemshiya la. Sokhukhwini lokufa manje. Ukhona mfana. Angahamba noma nini. Akahambe. Kodwa mlingane, awunazo iy'nseko. Sele wona. Ngakhala mlingane, ingane yami eyishiya la. Ifonela lamantombazane eyithuka athule ahamba ayapha emayadini akhe, angizazi yini izindawo ayahamba kuzona ayodakwa. Kazama mlingane. Wenza mlingane, kwenzakalani? Yazi ukuthi mina le ngane ifuze uyise, kodwa ngahlala kulo muzi, angizange ngihambe, ngigugela khona namhlanje. Ingane yakhe simuka nendwedwe, kungakho nje yahamba. Uyakhala namhlanje. Sidlulisa kakhulu ukubonga. Athule phela ethule. Hayi bo, ngayishona nento efana naleyo. Mntanami. Zamani. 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 Hayi bo. Zamani. Zondo. Zamani. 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 Mkhwenyana. Khalani wena. Wathula ngempela lo mfana. Ukhala yini wena, uzenzisa la, uzozenzisa la. Yini ayikhalelayo wena, uzozenzisa la. Zamani. Khala wena, usenzisa, uzozenzisa, uyazenzisa. Ukhala yini? Ukhala yini wena? Jabula, kikiza, shaya ingoma. Kikizani nina nobabili, nishaya ingoma. Iyona into ebeniyifuna le. Mlingane. Phela kubuhlungu kuhamba komuntu. Mlingane, kubuhlungu. Senza njani bafethu uma kunje? Ngempela. Amiyeke ngane yami. Miyeke ngane yami, phela ukhulelwe wena. Zoso yenziwa njani into enje? Ukhulelwe ngane yami. Ukhala emzini wami nesisu sakwenye indawo, ihlazo. Buya ngane yami. Thula wena sikhohlakala samama. Uze wena. Kunje nje nje uwena. Thula wena sikhohlakala samama. Kunje nje nje uwena. Ingakho nje.